ngibingelele emakhaya ngibingelele emakhaya sesikhona la ezimashelela TV production konakele bafethu njengoba nibona sesikhona endaweni esigameko yimi lo uzemfundo Zuma intombi yamahubo intombi yakanqamalala umdlovu mafahleni mashingizela shimbizi yampe la sinama interview so interviewer nje omnax bamaphinifa sizoqala la sibuza ukuthi bangobani bavelaphi lamaphinifa imalini sawubona sisi. Yebo sanibona nini njani? Siyaphila. Sisi uba igama lakho isibongo iphinifa limalini sichazele nje sisi. Igama lami ngiuSnewa kaBhengu ngisuka eNdwedwe. Iphinifa lami ngilithenge nje edrobheni komunye usise kuthiwa umbali ngimthole ku TikTok. Ngathi mangifika nje ngathi wow ntokazi muhle umsebenzi wakho ngiyangichaza le phinifa ngakuthatha. Hayi muhle impela ujika sibone. Lihle ngempela emameni siphinde sidlule size ngapha usisi uba igama isibongo kanye nendawo ahlala kuyo nephinifa futhi uthenge phela imalini. Umpumeyo kaGumede lona ngisuka eNanda ePholamloshi iphinifa leli ngithole kwabanye omnax ku Grey Street ngo80 rand wami nje kuphela ngalitholela lona. Awushikizela khumbula wethu yeleli hayi bahle kuyabhutsha konakele ngempela siphinde futhi sisisami igama isibongo kane nephinifa ukuthi limalini uthengephi. Igama uThandawa kaMkhize ngisuka eMkhomazi ogcwala ngomoya ngithi iphinifa lami ngithenge komnax ku Victoria ngithole nje ngo250. Awujika sikikizela hayi njengoba nibonela bakwethu konakele ngempela akikhona intombi yakamdlovu mafahleni unqamalala yimi loyo ngithi mashelela production siyabonga.